kuthiwa-ke nje wagcina ngalolo suku ukuze emsebenzini and nami ngiphindanga ngamboni. Kodwa mathi nawe labantu bakho wengeke ngani yami. Hayi. Ya wena indaba ngijwayele kabi. Indaba ntshontsho khothi yami lade nginike lapha neline. Hayibo. Okokuqala nje umemezelani. Okwesibili ubiza mina ngowena. Ngibiza wena. Fanele ngibize ba. Ayiboneli. Sisi okokuqala uthatha pherezo ungibize mina ngesigebengu uthi ntshontshe into zakho. Second of all, uyangibona kahle mina. Are you seeing me, Nelly? I am the fashion. I am the stylish. And I am the taste. Ukuthi mina sengantshontsha icoat yakho. Le radunusa bese mina ngiyayigqoka. Mina, do you love me? Do you love me? Matholi. Ikhosi yakho kwayibheka lapha ku basket lounge. Ngizoyithola kanjani ngoba yena lo ntshontshe. Mina ngi-outfit efanele ngiyigqoke mina ngigqoke le yakho ngibeke ujwayela kabi. Hawu. Kokawe wena ngifunze wena. Hawu. Sokuvala umlomo. Nithuleni ngilalela. Mhlambe le khosi singayifunani sonke sizoyithola mase sifuna sobathathu. Soyithola phi? Sizoyithola soyifuna seyithola. Hayi ngeke ngenze lonto ngifuna kulo. Ufuna bayi wena.